Emsebenzini mawuqashwa bafuna wena usolve inkinga zabo abanganaso isikhathi sokuzisolva bona. Ngizenze example. Househelp siyamqasha siswami unjani mama unjani athi amen Jesu inkosi. Okay, here are the rules. Into esifunayo for wena ukuthi uclean nje. Hallelujah. Okwakho yenzani? Clean indlu, uwashe impahla, uayine impahla zakababa nomama ze-ayina so, ziyenzwa so, ziwasha so. Wena ujwayele ukuthi mawuwasha usiwasha so. Usebenzisa insipho engaka. Mara bayakutshela la uqashwa khona ukuthi la ekhaya sisebenzisile, sisebenzisa le. And impahla ezimhlophe asihlangani nempahla ezamanye amakhaya. Batshela wena mara ukulephi endlini yakho uhlanganisa yonke into. Manje mase bathi washake umuntu oqashile uyasuka uyahamba yaphi emsebenzini. Uthembe wena kuphi kwakhe ukuphi usemsebenzini ngabani wakho. Akekho lo muntu akangiboni ngihlanyela. Excuse my language, ayisho ngikhuluma njalo wena. Ngihlanyela ngahlambile cabanga se ngiyawaste isuka uyohlanganisa faka impahla emhlophe afake ukuhlanganisa yoThixo ashaya thathe abu washalo akhamba manga umuntu eqashini and yathi utho umzalwane yazi niyenzeka de usho ngakhona athi no awuhlanganisa seka attitude akayithoba bathi ngiyenza mistake ngiyaqo no mase bamxosha uyokhuluma le company kabi ukhuluma lo yamama kabaningi abantu nina ngizwe especially in domestic employment domestic workers banking. And we domestic worker nje, it's not because of uthanda, it's because of abaningi bethu so domestic workers because of asinama qualifications for umsebenzi orayo. So ayikho enye plan yiyo le yokuthi ngithola imali but khona la uthola khona imali uyamosha. Le akuse yeBethel le yalapha online. Ngisho thina vele yabona. Thina sibe order. Hallelujah. Is it making sense? Bayaqasha ekhawashi bathi okwakho ukwasha imoto nayo insipho yokwasha imoto le akusiyo yokwasha imoto yokwasha impahla nalama bathi izinto lezokwasha lezi amathawula nana uthatha insipho amathawula uwasha imoto ama-customer ya complain after a month ikhala yashintsha beza maka ku addressa iboss yakho weqala ucomplainayo kanti ngoba amanzi nje ngoba uyazi ukuthi imali imoto. Hallelujah. So I want us to understand because of it's a season of employment. I need people to get employed. Hallelujah. Look at this. Avoid gossip. Says my academians. Hallelujah. Ninensebenza kuma company serious. Angishama domestic workers vele. Amen. Awana ma partners amaningi kakhulu kaningi it's only them if noma one garden boy but it's hardly a group. Angisho bazalwane, avoid gossip. Tell your neighbor, avoid gossip. Yeah. And avoid office politics. Yonke indawo inepolitiki yayo. Ufika uinnocent wena kule company awazi next mntana sekhaya kodwa kukhona isikhokho saleyo company dala sibona usangena nje ya sobona hey ayi bazalana kwazi actor mina. Hallelujah, praise the Lord. Office politics atholakala during tea time and in between work hours through social media, and then iqedelwa nge-lunch time. Avoid them. Mawufika uqashwa phuma ama groups.
wrong. Better yet, you can rather come to church, come to the leaders, come to us and say, hey, I'm saying so make counsel right. But now I'm complaining about wrong. Uzo advise way out of their workplaces.